into yami nomama akusikhona ukuthi kube ukuthi asizwani. Iyaqala la ngesikhathi ehlukana nobaba sikhula ube nokusho izinto ukuthi ubaba ngoba wayengathi wayefuna ukusithatha mase behlukana nomama ngoba wayeselobolile sekusethi beshade efisa ukuthi sikhulele ohlangothini lakhe kunezinto wayezisho ke engafuni ukuthi siye esayidini lika baba njengokuba kusibanga ukuthi naye ufisa ukuyikhulisela ingane zakhe ngoba baba usechithile usenomunye umuntu usekuliwa ngathi manje mina ngiyile ntombazane ngiyingane yakhe yentombazane ngikuthanda kakhulu baba. Akaze bemnandi ukukhulisa ingane zakhe akaze kuze kube mnandi akaze bemnandi ukwazi ingane usilambile akaze bemnandi ukubuka ingane ilambile ngikhumbula ngelinye ilanga kwakuthiwa kunongqongqosho ufikile ahamba ngombamba amabodyguard engibamba ngathi ngifuna angazi sizohlana ingqongqosho angazi sizohlana akukho engangusaba ngangiqabulela ngize ngikhule ngibe umuntu wesifazane oqhabulayo kanjena ngoba kade wasangiqabula ngake ngihambe ngisho endleleni ngihambe ngikhuleke khona ilanga la ngakafika athi mina akekho uNkulunkulu akekho ngoba ubukhona ngaba akavumi nami kodwa mangibuka ngihlaselwa oBP manje zonke lesi sikhathi ekuthweleni kwami kanzima angaze ngize kube naso lezi zifo esengizizwa manje sezikhona ngifuna ukuthi noma kufika isikhathi sokukhula ngikhule ngikhulekile ngoba ngiyeza ukuthi amandla ayaphela angikaze ngijabule empilweni yami angiyazi ukuthi ujabulisa umuntu ngoba ngisho ungangenzelani ngiyakhala ngisho ungangenzelani ngiyakhala ngisho ungesuhlungu ngiyakhala konke kuyafana la umnikeza amanzi mama ngipha amanzi la mama ngipha la amanzi mama